da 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 me nalo me atanda na me nalo giatanda sifikile sikhathi sokuthi mina nawe sithanda. Ngiyathembisa ukuthi ngizokuthanda, ngikunakekele, ngikuhloniphe, ngikweseke kuwo konke esubhekana nakho. Thanda indlela ngithanda ngayo, thanda indlela ngihlonipha ngayo, thanda indlela ngisapota ngayo. And I can't wait to spend the rest of my life with you. Till the day I die. Today, I vow to love you. Ebuhleni nasebubini. Nanoma ngabe yini ngongidinga, I'll be one call away. Ngilering le. Iyophuma ngihlonge na boxing isithando sami. I love you so much. I know. Zwakele. Makamai. Phuma enhlizweni ngempela. Sekushoda nje okodwa. Kusikhomba ukuthi uzengani. You may kiss the bride. Owazanye wangipho futhi azanye wangicross ulisoka lamaso ngiyathemba neyami uzoyiphatha kahle ngicela sihlalisane ngokuthula ngicela sibambisane ngoba Junior, uzodle. The most handsome guy on the planet. Sup? Good. Okay. Shuffle it down. Mommy! Hey! Mbona lo mtabuza kanje wena? Ujani la? Hayi wena. Uthini la? Angithathe lokudla kwami la. Ngenzakala emsebenzini. Sakuthanda abayi-7. Hayi ke. Base nabantu abayi-5. Abayi-2 basele ku-ICU bashile balwele impilo zabo. Samara ungaphatheka. Because ozana Kodwa mina angisazi yazi lo msebenzi uyangiphatha. uyaphatheka. Because ngaphandle kwakho labantu abayi-5 bengeke labo bazobese. Even kwabona labo abayi-2 ngoba bekukhayisiwe ngaphandle kwakho. Ngiyabonga sina sami. Kahle wena nje you are the most brave person I know. That's the smile. Ladies and gentlemen, a beautiful smile on her face. I'm proud of you too, young man. Why me? Because today you had courage to since going down to Paris. Baba kuqinisile. Namhlanje uyosipenda 7 hours ungazanga from umama nobaba yes. And the man of mama siyazi ukuthi wena uzobehave esikoleni. Angithi do you promise? Danko Jaya. And ngifuna ukuthembisa ukuthi makwenzeka unga-understand next from esikoleni uzobuza uthisha akithi baby. Good, so singadla musolava. Angaze kubanda kudla was a boy. Let's pray. Sithanda sikuqala.
Sorry I'm late. This traffic here was pain in my ass. Shit. Mind your language in my house. Oh, sorry. Morning. Good morning, Kagiso. What's up, June? Yeah. Hlala late nakaza beile. Mara party last week yabona ngakumuyise crack ile yakhumbula. Yeah, the way last week was Sunday. Sometime Friday. Shoot when you've been late the whole week. Wow. Mara party. This guy. Right. Yekela Kagiso. Kagiso, join us for breakfast. Love. Isikhathi sishayile man. Manje mntakakhisi simbhadalele ukuthi amuke sijule ngesikhathi esikoleni. Ngicabanga sosikhathi sokuthi bahambe manje. Mara ngiceda kufika nje. Sekalate mntwana love. Sakubona ne. Okay, baby. Juna, let's go. Have a good day, Juna. Yeah. Isiphathe kahle esikoleni. Banana. Ngicabanga wena love yazi ukuthi mangadibana nothisha wakhe just for ukuthi azosithole ukuthi esikoleni mhlawumbe uqhuba kanjani. Yeah. Yeah, so uzosala udle wena, uthathe ibhathi, urelax ngizokuchecka mina later ngikuthini. Okay, baby, ngiyabonga. I love you. Love you. Sindlela Yeah, nasikho sendlela fika Ama iskizomasho manje day. Nami bese ngicabanga nanabonga emakhoneni ami. Sure. Yo ama ukanabiza ngekho nje kanje ngithola ukuthi yami. Nami ngiyacabanga ukuthi nami ake ngiphushe okunye kwezinye zestaff Amathatazini ungajahi lapho sisazofika everything ihamba ngesikhathi go with the flow wasijahi ndawo kwamanje soqhubeka la boss aqhele kuyo siphushele yonke rival inkinga manje asazi ukuthi uhambile asinandaba naloku yazi makhamba isikhathi mara kwamanje sababelo nalofuna nsale ngaphandle kwayo ishimizi nathi sesifuna ukuedela manje asazi lo muntu obuya nje phambili uboss nawe usafuna ukuyedokuna maye kumele sizame ukucover le gap ngiyakuthola kumele ivaleke I hope now uyangithola yize lo funa mama hey nami ngisiphezulu kwengcondo kakhulu yabo Ila ngadlala ingcondo kakhulu because sizoya ngengcondo okunye siyabuza. Manje siye kahle siye step by step. Angiyakuza Angikwazi ukuthi ngalahlekelwa abantu abaningi ngesikhathi esiyi-1. Mele sihambe kahle. What if lokho efaka kuba sukubhenanga zange sakubheka from the first place. Mele sikubheke. La ngeke uvele usophusha ezinye izinto lemasayidini angazi. Sokuyeka sokuyaphusha ukuthi emazi ucabangile. And yabona ubhozi Amariabo ngisakutshela ngisayicabanga lento bengekayenzi yabo nawa nami ngiphezulu kwengcondo yabo namabongibeka kanje kanje athi mayikhululeka akhululeka njalo mara ngoba ngiphethe gazi lamagazi ayikho engaphandle soyibamba awuma Yes, I am a woman, but a qualified businesswoman who's fit enough for this tender. And I think I will serve a best work in this tender. And I think Fuzi Chantel's holding will be the best business for this tender. Thank you. Thank you, Ms. Chantel. That was a very good presentation. Mr. Diego, it's now your turn. Thank you, sir. First of all, I would like to thank this opportunity from Mr. Mayor. Ms. Chantel, speech sakho siyamamela sihle. Ngaphandle kokumosha isikhathi, I think my company, Mazo Monument, is the best candidate for this tender. Usho kanjani lokho? Maybe omunye wena ngasho ukuthi why do I want this tender so much? Kodwa ke qiniso lithi we don't want it, but we need this tender. So the question will be, why do we need this tender so much? Answer yakho is simple futhi. We need this tender because at Mazo Holdings we have more than 157 people who were born and bred
la ngisakhiwe. Now imagine how many people abazothola umsebenzi if isithola lethena abantwana abazoya esikoleni badlile bangaki. Ukuthola kwethu lethenda akusho ukuthi abantu bazothola umsebenzi nje kuphela siyaphelele umsebenzi kanjalo kodwa bangaki abantu abazoba proud ukuthi naka isikole uzodala amakhono okufunda benekusasa eqhakazini. No, thank you, Diago. Sir, asizo. Ngazodlala bafana bami ngibukisa imbuzi cash ibhodla ingudu. Njalo ngiyathesha sifala. Nayo intango yasebenza kadlala. Khona manje mina ngene overtime. Endina ngazi ukuthi khona ba ngizondindisa tasi ngenile awusami. Angithi jumpers basifuna yekasi sashayela phansi nakulo nyanga. Ngeliseyile lokali kubhizi. Ukanda kophuma ngedanga kwababadi kwabayepa Sikisho ngejaku yogeza kushaya ngiphatha Ngifike sengihlandisa lapho sengizenza kufise ngephathi Bakuthi ukuyabheka phethe zinye zisakabi Ya ndoda Yeza kuthiwa uyadayisa kowami umsi Yebani-ke wena-ke tshela umsi Nginomdlwembe ongeke uzufisa ukuzwa mawukhonkotha ushaya umkholongwane mfana wami Ngakho-ke ngithi thatha amasakana akho nako konke useke lapho. Hayibo into ebado ezokhuluma namanje. Zwakala yisiqede fast ke khombisa ubudoda bakho. Ongathi angisho ngingakuchazelanga into engiqwayisile. Bathile yayijena bakhawathile bonke namathekena yayilenza bakhawathile bonke ngena ntwana ngithatha zonke bakhala bangibiza bozo ekanti ntwana bangazonke bakhawathile bonke bathile. First of all, I'd like to start. Tender is a project that we trust that he or she will be able to get the job done and make the community happy. Now, as we see, this man has been in prison for several times, several different reasons. Sam, don't clear again, please. Oh, I'm sorry. Draw. As I was saying, there's so much money in this project. So tell me, how will the community trust us if the project is in Nigumkulukut? Calm down, dear. Calm down, dear. Sam, if you continue with these shenanigans of yours, you are giving me no choice but to suspend you from this meeting. I will draw him. But as I was saying, I deserve this tender because at first and foremost, I work hard. I don't mix business with pleasure. And secondly, I am trusted by the police, by the community. I always get the job done. Well, thank you, ladies and gentlemen. I must admit, all your presentations were very, very good, I must say. But well, let us meet tomorrow so that we can conclude and maybe get to Mkambe who will be successful in this tenure. Thank you very much. Meeting at the agenda. Whoa. Yeah, Bigger, we outside. Don't take no pills. Yeah, tell them fuck they pride. Got my like timber, so I put my hope on God. Niggas like pretending. Yeah, shawty give me top. With it again. Bigger, we outside. I don't take no pills. Kokodo wena kakho. Umendo satshintsha lapha ya khona la ngisafukumisa khona kodwa ke usesi wami lo uzayo Puleng lo best friend kaMendi. Best friend. Nice to meet you. Okay, sana. Wasiza wafika ke ntokazi. Unani ke? Hayi ngifuna ukuthengela la ntokazi
Kahle kahle ngifuna umenzela i-surprise yabo. Qali. Yebo, phela udume ngazo lezinto. Sini surprise enjani kisanazo? Kahle kahle ngifuna umthengela isalon la yabo. Salon. Yeah. Salon. So iyona le salon le. Yabo. Ngifuna umsurprise ngayo. Yes. Oh, this is nice. Is it? It's really nice. Usho ukuthi uyithanda? Uzohlanya kakhulu. Usho ukuthi Uyicabanga nini zonke lezi zinto lezi? Akusitshele kahle because indoda le into ephelele. Hayi umngane wakho singene nje ayazini ahlele right la phela ubudami shem. Is doing the best to yazini. Sephelele. Yebo. Bese ngitshela ngiphile isipha ngikhona phela hawo. Yazini. Hayi shem kumele uthole sisipha yabo la kumele uthole kaMmpela hayi. nabona zamanje sipha ngisayengeme. Ngibuye sonke phela. Njalo nayo intango uyasebenza kadlala khona manje mina ngene overtime and endlina ngazi ukuthi khona ba uzangiphindisa tasi Manje udenkani ngalesizayo. Ayakena mina ngalinto le naphoza yami ngizokutshela. Cabanga ukuthi sibambile umshishilo uKruger yabo. Simengezele khoneni njengegundwane. Uzokhwehlela yonke into esiyifunayo boss. Usho ukuthi masingabamba lo malale veva yonke into ingaqonda. Ngayehleli boss. Ngakazi ngicabanga ke lo. Angithi manje uye umuntu ebambheke ngazo zonke indlela lapha kulo yamusi. Kumele siyenze lento in and out fast courses. Sheshe phela kube into yamasinya. Wala athi yangikhinya. Yangidina. Amele sidile nayo le ndoda boss. Nesiqiniseko sokuthi konke izahamba kahle lento. Themba mina boss ngiphethe ngempilo yami angazi ngakulahla phansi boss. Hlizi ngiphakamisa noma ngiyaphakamisela. Yafakazela. Hayi kakhulu njalo. Hayi. Ayikho ighost epewa. Hayi kusheke boss yami. Fasike sangabazi uNkulunkulu nina ngizomthandaza. Ngenekoza manje kusho ingoma leziya kakhulu kuthile ngoma masafika mina kuthuka madoda. Nasi ngiyakubona la usofakele ikhanda lakho. Mama, ngizoyenza ama-artist. I can't wait. Awu la ibhizinisi lapho ngiqala nokuqala. It's like it's an advertiser, so Yeah. you know the situation. But So by njalo nje. right, but advertise ngizobhadala ukuqala phela. No, kokuqala uqala ngathi se-advertise. Support phela kuyenga ungakhe yawo. So bhadala amaphambili. Friend support. Ekwenzani ngani manje? Please man, sorry for guest. Nazazi nami phela ngithi ngihlala. Kodi, buya bo. And when let's find out yes la angazi ngisakhumbula nokuthi ushiye office na Oh. ne reports lena ema patients la ku accident. Oh yeah, ngizwile kusena khona accident la so nje nama patient. How 5 yeah ashonile then the other 7 asiwe ICU. Oh, that's bad. Ukuthi nje bazophila nalabo bantu. Asas kodwa Ashasikesinga futhi. Athi sizamile. Yeah, kana ngiyazama. Ngiyazama nkosami. Funa nesineke phela. Yeah, ne. But fede ne right nje. Mina ngiright then I don't think umuntu right. Na ungene vela ngikhalele nakhe besikanani uyamazi masosofika. Futhi atete umngani wami shemi. Khona wena lapho uzokubhekela yena. Athi kumlanje nomuntu. I'm not an organ donor but you're my daddy. You're my daddy. Now my daddy. You're my daddy. You're my daddy. Zinyo zomkhosi. Hi. Bawudi. Uqeda phuma noMendi manje yasa. Wesijona, umela ngani emlando esikoleni? Ngesikhathi. Oh shit. Bazobuya nina budi. Is everything okay? She's right. Wonke kugrand. Okay. Juna is waiting for you then go. Simthole. Ngenzeni ukuthi ngideliver yonke le nto le? Indlela ongiphathe ngayo empilweni iyajabulisa. Kanti futhi ke uhlezi ungithandazela ukuthi ngisakusele life. So lokho nje kusaseyisiqala.
So, Ngiyabonga sithando sami. you're welcome. Kodwa nje ngingeze ngibe naso isikhathi esaluni nosikhathi sami esiningi sichitha emsebenzini. Khuleka lo. Yabona manje. Songala bezwe ibhoza manje. Uzochasha ngelizwe lebayifuna ngakhona. Bazoletha ama-report kwendle. Hey ndona. Ngimpekile lo Sathane la. Ngilapha nomfazi wakhe ngimhlele emgogodla basesela esalon. Khululeka ngeke bangilahlekele ngibanamathele njengoChappies. Ungawari. Inawe la. Ngiyabonga. Awuyazi into engizokwenza masifike endlini. Hayi. Angizoze abantu endlini. So mina ngeke ngcono. Kwasingaqala khona nasenza amalanga sethu. I like the sound of that. Inhliziyo yakho ngizoyiphatha kahle. Ngiyathemba neyami uzoyiphatha kahle. Ngicela sihlalisane ngokuthula, ngicela sibambisane ngoba Awusemuhle makodwa kithi. Ngicela isaluni yami. Ngiyabona yazi muhle kanjani. Waphila esaloni yakhe. Yazi phela umnandi kanje. Ngiyazi ke futhi bakuza nakuthi ekudleni. Isisakha sigcwali. Awasena. Kahle yazi ngicabanga. Kungaba njani ukuthi nje sikhipha imini sisebancane phela sikaganga le. Ngicabanga nini guys? But mina ngiphekile guys. No, khuleka sizodla masiqeda ukudla sisabenze nje. Okay. Yes. inhliziyo yakho ngizoyiphatha kahle. Ngiyathemba neyami Hey bhuti omdala. Ngiyambona la ngunjandini lapho uhamba nesibabula bangena endlini manje. Ngijilile ngathi angeke baze bangilahlekele ngibanamathele njengoChappies. Abantu bami labo ungasabi. Ngiphethe. Athi ngilo ngibascoutile ngizobona ukuthi manje kenzakalani yabo. Danko bhuti. Bambe kanjalo. Guys, ngihambe ngizosala endlini ngibheke uJuni. Ndisithanda ishona sizokhuluma ngokuza. Yazi ngithanda kakhulu. Baby mama. Ngizosala kahle futhi uyangazi ke mina ngisumuntu angaphansi. Alright. I guess there's no party for us today, so angeke ngize ngikwazi ukushiya unkosikazi nomntwana endlini nami ngiyajayiva. Doesn't make sense. So I think ngizoyi-paradise. Ngihamba nawe. Uzohamba nami? Yes. Kruger? No choice. Alright, it's ngitshintsheke nami so that Yeah. Do that, bro. Yeah, ngizosala nami. Bana bakai, you can just spy. Sinja zami zikushaya drive Popeye. Drive uzobengaka sisibona madai. Body pack So soma usho Cape Town njani mfethu? Bona uyakudlowa nokudlowa. Yo, Cape Town is good. Hey, I won't lie to you. Kumnandi shem guys like Sanathoni is chile because I had to. Yeah. I'm good at Cape Town. I don't know why. So, wadlowa kangaka ubona sowusidodla abafana bakuphethe kahle la. Oh, that's right. Wena ngizokushaya abafana bani? No, I know you know, Gucci. I'm good. I don't think right. But I promise this one, Okon. Yeah. Yeah, something's like Okon in. Yeah, what's kind of in that? Yeah, Nami, your sister must wear that one too. Mara, ngikujabulela kodwa ke phela kuzobele ukuthi balethe inkomo qala ngithi. Yeah, comes are coming. Yeah. They know even the guy like I told him ukuthi yo. Oh, Akufuna ukuthi Sanathoni mangifika but yo and those pethelena manje ngathi walana naye. What is going on? Yeah, kumele kubonakala ukuthi umuntu wale. Imali mangivela naye ukuthi this one akusiwa la. So imali into ekhona noma?
Budi, we cannot, I can't even go there. Akabuya solobola ke umuntu manje. Angifuni nokuthi ngimrashe, angifuni mara nina ni right wathi ngitsele kahle. Oh, si right sinode ukuthi nje bese kukhumbulile yabo. Kodwa nawe nje kumele ubuye phela vele ujwayele nje nokuhlala la kule ndawo yethu le. Asiphala phala sehlanga sahlala sodwa la. Yazi bengithi ngayedwa umuntu omuhle la kule ndawo. Nje la sibona umuntu ofana nawe. Ngicabanga ukuthi into intela ngikhala amantombazane. Ya, khona amantombazane asuma wena umuhle kanje. Ngokufana ngempela. Sweet talker, yeah? Ngimsekazeni lento. Akwazi. So what's going on? Ladies and gentlemen, a smile on a beautiful face. Okay. So take it for Niamila. So phone Jesus wako jambo mtu wako la. Ni boyfriend wangu potilo. Alright, I'm phone la. Phone ni. Mimi ni kama kusatola zile. Kuitoa. Azile kufanya ile kama. So phone la. Sana dali. Aiwa ni. Man. What is going on? We're not because we're very late. Really? Sifikile isikhathi sokuthi mina nawe sithathe